Hi there, Sanmunani Mulweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If you're returning, thank you for love and support. I appreciate you. Hi boy, Isgaxa guys. Noma ngasiso Isgaxa esikhulu. Mangwabe wenzeni ubaba Mseleku? Ngiqeda ukubona leya video. Angazi noma indala noma yintsha. Ubudala bayo abushintshe lento engifuna ukuyisho. Nokuthi yintsha akushintshe lento futhi engifuna ukuyisho. Ubaba Mseleku nike nambona before enza ivideo ezokhuluma ngonkosikazi oyedwa emchaze ezethi uyakwazi ngisho ukucula hayibo nitheni nina guys ngiyazi nina nikhuluma kakhulu ku-comment section le video yanini noma ngabe yakudala asiwathole amanye amavideo obaba Mseleku la eyedwa ekhuluma ngonkosikazi echaza ukuthi lo nkosikazi u-understande lokhu 1 2 3 nazi izinto azazi ukuzenza uyazithanda muhle uyaqhenya noma ehamba kanjani kwenzekeni yabo uma uyiqala ekuqaleni bengithi mina hayibo kwangathi ithi goodbye kwenzakalani sengiyayilalela ngizwa hayibo uyamncoma Mangwabe akakhulumi kakhulu kodwa ngezenzo uyakhuluma kwenzakaleni guys nizoyibona leyo video angikwazi ukuyifaka la because angivumelekile ukuthatha ivideo engayona yami ngiyifake lana ngaba nale nkinga ngenza isinqumo sokuthi ngeke ngiphinde ngiwafake ngaphandle mangizoyikhatha yabo kodwa-ke kuzothatha isikhathi nizoyibona makwenzeka uhlangana nayo ku-TikTok mhlawumbe ukhona futhi nomunye onayo kule platform la uba Mseleku ugqoke khona i-t-shirt eblue mangaphosisi i-blue or navy angisawukhumbula umbala ukhuluma ngoMangwabe uze uyoqeda kwenzekeni inina-ke njalo nokushisa hhayi abalandeli bothando Nesthembu amakhomenti abo kodwa ngikholwa ukuthi ngabe kusukela ukuthi bekwama-comments Mangwabe wenzeni yikho senimsola ngelokhuzana kodwa kurongi-ke lokho mina ngikuthanda ngoba manje ngathi kuyacwasa ukuthi uma umama ewumlaphi noma ubaba ewumlaphi sekuzosho ukuthi wena uphatha umuthi irongi-ke leyo angiyithandi sengisola hayibo begazi sesibabuka isikhathi esingakanani ubaba Mseleku namakhosikazi ivideo ikhuluma ngonkosikazi oyedwa engababala abanye uze ubala ukuthi uMangwabe uthi wayengaziboni eshada kwisithembu kodwa wa-understand uhlobo lababa awuyena nohlobo lomuzi akuwona uMangwabe uyakwazi ngisho ukucula into esingayazi uMangwabe uyasiza ngama-homework manje abakwenzini abanye niyakhumbula nasekuqaleni indaba yebhodo sabuza ukuthi kanti abalipheki yini hayi siyayizwa-ke indaba kaMangwabe sayizwa indaba kaNeswethu khona ningangibuza ukuthi waye ngithi uNeswethu uMangwabe ngithi uhleze esho ukuthi umsebenzi wakhe unjani uyawuthanda-ke ngathatha lapho ukuthi ngizothi Mangwabe akusikhona kabi hawu niyibonile kodwa le video guys ukhuluma ngoMangwabe uze uyoqeda yedwa yonke lento ayibalayo manje omunye ngaze buza ukuthi kanti amakhosikazi amanye awakwenzini kwenzekeni hawu iqale yangithusa ekuqaleni kodwa mangiyibheka-ke iquality yevideo ngathi indala kusiyo yamanje mangibheka kodwa phela ngeke sazi mhlawumbe ubaba Mseleku akakwazi ukwenza ama-settings ikhamera ibe clear kodwa mangiyibheka ngathi indala leya video hayibo Mangwabe ubaba Mseleku wenzeni ukhuluma baze aqhenye athi uMangwabe uyazithanda ngisho enyathela angiyivale le video egazi vele ayikho serious ngizoba bazo nje ukuthi hawu kwaba uMangwabe yedwa-ke wakhuluma ngayo ngoba phela esikwazi ngo-social media hleze ezobhala ukuthi indlovukazi Macele iqhubeke eze fike ekugcineni mase yayibhala-ke into ayishoyo kulena nje uMangwabe kuphela noma ucorrect indaba yezithombe hhayi-ke nginishiye guys kulethe